Qiniselani ekukhulekeni nilinde kuko ninokubonga. Bazalwane, ngifuna ukuthi zikhona izinto ezenzakalayo umuntu esekholwa kodwa angabaze. Ayibonga osibazalwane. Qiniselani ekukholweni nilinde kona nenhlupheko nenkathazo kodwa nilinde ninani bazalwane ninokubonga. Ngoba khona umuntu bazalwane akathatha ukukholwa amenako kodwa engenako ukubonga engenalo futhi iqiniso lokuthi lento ayenzayo iyamphilisa. Hayi bazalwane, amen. Amen. Hayi bangcwele, amen. Amen. Ngicela ungiphindele baba umkhwana. Qiniselani ekukhulekeni nilinde kukho ninokubonga. Lithi izwi likaNkuluNkulu manje bazalwane. Qiniselani ekukholweni nilinde kuko ninokubonga. Ngifuna ukuthi sisuke emakhaya ngokuhlukana, sasuka emakhaya zikhona izimo, zikhona futhi izinto esothi masipakishe ikhwama manje sibuyele emakhaya ibisiqala iqula ukuthi sengibuyele ekhaya sengiphindele ey'ntweni zami ebengizishiyile. Hayi bazalwane, amen. Yabona manje mawugibela emotweni uzogibela emotweni ishinto ukuthi ushiyene ekhaya. Qiniselani kodwa ekukholweni. Nilinde kona ukukholwa. Ninokubonga uNkulunkulu. Hayi bazalwane, amen. Khona abantu abathi noma sebekholwa kodwa kube nezinto abazibeka emasayidini ezisekela impilo nezisekela ukwenza kwabo abesetsha omunye hayi phela naye uNkulunkulu uyalekelelwa. Oh manje. Angazi noma ningizwileni bazalwane. Bathini bazalwane? Na uNkulunkulu uyalekelelwa. Qiniselani ekukholweni. Nilinde kuko nokubonga. Noma ngabe uyazi ukuthi impuphu ebese ikhona ekhaya yokugcina. Noma ngabe uyazi ukuthi makuphela inyanga ingane izothi ma ithi baba esikoleni kufunakala ukuthi uyazi ukuthi awuzothatha ndawo. Kodwa qinisela khona ekukholweni, ulinde khona unokubonga, ulinde khona unokwazi ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uzowapholisa amanxeba, ngelinye ilanga uNkulunkulu uzokwenza sengathi awuzange waxakeka nawe, kube sengathi yonke into yavele yahamba kahle. Qiniselani khona ekukholweni. Alibonke igama lenkosi. Mhlawumbe ukhona umuntu osengabaza manje ongasazi noma afanele aqhubeke nenkonzo yaseNew Holy. Ake sishayelele bazalwane, ake simbe umgodi kuleli lizwe. Khona umuntu ongasazi noma mhlawumbe inkonzo yaseNew Holy wangena kuyona ngephutha yini, ngoba mhlawumbe abanye abangena kwezinye inkonzo babonakala izinto zabo zihamba phezulu, kodwa eNew Holy akaboni lutho. Qiniselani ekukhulekeni, nilinde kuko ninjani, ninokubonga. Ngoba sithi sikhonza abazalwane, kube ikhona into ethi nami kweyami inkonzo hoza kukhona izinto ekuthiwa zama miracles. Alibonge igama lenkosi. Asingaye entweni ezama miracles, kodwa asiye kuyena siqinisele sinokubonga ukuthi ngelinye ilanga nalokho esingenako sizokuba nako.